hlabelela kuma funeral ahlukahlukene njengaseMaritzburg kwaPata eMbali Azaliya ngeze ngagcina sengimoshwe uma ngiboshwe ecaleni engingalazi ithe 2009 ngiboshwe rape uma ngiboshwa attend icala icala lengigwebe 25 years khona ngoba leya ndoda le yadlala ngami ngagcina ngayibonanga kodwa kuhamba kwesikhathi naye bisingifuna ngazi ngifunela ini ukholo lwami ngonyuka nalo ukholo lwami ngonyuka nalo bengesa iyongena nalo ekhaya ukholo lwami mina ngonyuka nalo hayi ukholo lwami ngonyuka nalo bengesa iyongena nalo ekhaya ezulwini Mfowethu dadewethu amehla akagcwele inyembezi ameva ohlangabezene nawo empilweni ahlabile wafinyelela enhlizweni miningi imibuzo onayo engqondweni bona usaphilelani emhlabeni imihla namalanga kuvela okube esigebeni labo bathembile baphelele emathuneni inkinga onazo siphunyukile esifubeni akekho ongazezweni uthulele bezidla ngase ematafuleni ubukholwa kodwa kusathandazeki ngisho nesenkonzweni usuyile kodwa kusakhonzeki ngisho isimo sakho asabhekeki ithemba ubunalo lihlakasekile imicabango yakho iphazamisekile amaphupho akho adukile usuphila impilo ongayithandile imisamo yonke uyivakashelile imali igcina iphelile kodwa akukho kulungile. Greetings bafethu ngiyabingelela lapha emakhaya. Welcome la ekhaya ku Gifted Media. You know I'm always booming with a boom content. Igama ngu-Gift Mabunda, your favorite one. If not yet your favorite, please make sure you make me your favorite one by clicking the button and subscribe. We are on our way to 50,000 subscribers, and also for those who already subscribed, thank you so much guys for the support that you are showing us as a Gifted Media ku YouTube. Guys, you always making sure that you engage kuma video wethu. Thank you so much guys for your support, and as well Facebook family, you are doing a lot. We are on 150,000 plus followers through your support guys. Thank you so much for always making sure you are supporting and growing this young man. Ku TikTok 100k subscribers, followers finally. Guys, thank you so much for your support. I really appreciate. Uma ungaka subscribe tshela umakhelwane ukuthi Maki hamba uyo subscribe. Laphaya kune boom content, and as well bafethu as a Gifted Media TV, we are available ku WhatsApp 0630-680-959. If you want to be our guest, you are welcome like I to come and be our guest. And also if you want videograph services, we are available as a Gifted Media. And also if you want a program director, motivational speaker, believe me, Gift is a person. Gift is the best one for coming into your event. Any event guys, I'm available. By the way, bafowethu, today we have a great and I don't know how to call it or how to describe it, but today is in an episode, one of the episodes that is very touching kakhulu, and I believe you guys nizosibekezelela, and as well there's a lot to learn and also there's a lot to know. But to allow me today ukuthi ngiwelcome our own guest today, ubaba uKhoza no Mr. Yanda. I hope ngilibiza kahle sayigama lakho. Uyondela baba kwelithuli pure ngiyondela pure. Mina uyani. As bafethu ngini introduceile ngizocela ukuthi sivule ngomthandazo since today sinenceko kaNkuluNkulu namhlanje sivele nje usivulele yona ngomthandazo. Amen. Yes. Asike sigoba amakhanda sikhuleke. Baba egameni elinamandla lika Jesu Kristu waseNazaretha owafa wavuka wanqoba ukufa, uNkulunkulu wethu onamandla noyingcwele ohleze esihlalweni sakho sobukhosi, uNkulunkulu wethu onomusa kuko konke, sibonga uthando lwakho uNkulunkulu wethu oyingcwele, amandla wakho uNkulunkulu wethu, umusa wakho usembethe uNkulunkulu wethu onamandla onke, usithwele Nkosi onamandla onke kuzo zonke izimo. Thixo wethu oyingcwele, sesifikile kule ndawo uNkulunkulu wethu onamandla onke, sihamba nobabukhoza uNkulunkulu wethu oyingcwele, umusa wakho awubonakale. Thixo wethu onamandla onke, uthathe impilo zabantu abaningi uNkulunkulu wethu, kodwa
kudunyiswe kubatshazwe igama lakho ngoKristu Jesu asifele emnqamlezweni. Amen. Amen. Siyabonga man of God. Amen. Babukeli bethu, as you see ukuthi episode yanamhlanje ivulwa ngomthandazo. Specifically you can tell now ukuthi direction iyakuphi. Thank you so much Mr. to be in our midst, and ngizoqala ngawe nje ukuthi uzintroduce, usho ukuthi ungubani, uvela kuphi, ukhulelaphi. Okay. Yes. Sibingelele kakhulu mfowethu Gift, sibingelele nakubabukele emakhaya. Igama ngoYondela wakwaPhiwani uLthuli. Okubalekile ke ngami mfethu ngisindisiwe. Yes. Ngumntwana kaNkuluNkulu, izono zami zaxolelwa. Ngazibona ukweduka kwami, ngakubona ukulahleka kwami, ngazivuma izono zami phambi kwakhe kwaba ukuthethelelwa nokuxolelwa kwezono zami, njengokusho kwezi ukuthi uma nizivuma noma zibovu kwegazi kodwa uzasihlamba zibe mhlophe njengeqhwa. Ngokokuzalwa ke ngizalwe eThembisa, ngakhulela futhi khona eThembisa. Kodwa originally abazali they are from Eastern Cape, in a small town called Monfrey, sebayibiza ukuthi kwaBhaca manje. Yeah, that's where my parents are coming from. Then ke but thina ngokukhula sikhulela eThembisa, ngokusizwa ke inkosi nala ngikhonza khona, ngikhonza eSivana section khona lapha eThembisa eAssemblies of God. Yes. Awuphansi kwenceke uMadoda umpostoli. Sikula ngiseva khona ke umpostoli uNdlovu eAssemblies of God. Yiyo nje ibackground enginayo yami. Amen. Siyabonga ncika uNkulunkulu. You are touching a very sensitive verse. Uthi Isaiah ozani madoda sithetheni indaba. Yeah. Noma zibovu njengobende. Yes, 1 verse 18 ngiyakusihlanza zibe mhlophe njengeqhwa. Siyabonga man of God. Also we have ubaba uKhoza. Baba Khoza, I believe ukuthi le episode is dedicated to you as umfundisi ekhaphile namhlanje. Ngingathanda ukuthi babukeli maybe abangakwazi abadayisi aqala ukuyibona le ndoda. Abanye badayisi ibonile emathuneni ngempela ikhuthaza ngoba lesipho sithanda ukuthi usebenzisile endaweni besingayinakile. Most of us sikukhuthaza abantu ukuhlabelela. Ike ya trend ivideo yakho kakhulu ukuhlabelela namaphoyisa lapha nama metro ethatha ama video nebandla lamapostoli uhlabelela impela bosiza ukuthi into kaNkuluNkulu ikhona phakathi kuwe. Abantu abangakwazi uzintroduce ukuthi wakabani ubuyaphi nendawo. Sanibonani babukeli emakhaya. Igama lami uSimphiwe ngakhoza okhulela eMaritzburg endaweni yaseMgungundlovu. La ngizalwa khona, ngizalwa eDindeli Hospital. Futhi ngangakhulela ke ekhaya, ngikhulela endaweni zama welfare. Indawo engaqala ukuhlala kuyiKwaPata, place of safety. Adlulela Hilltops ngasekuyana sekhaya lethu. Ngangifunde Sobantu Peter Maritzburg. Mawuse Sobantu kunethu Russell Primary. Ngokuhamba kwensuku ngangaqeda isikole ngenxa yokuthi nginabantu abadala. Ngagcina ngiphuma ke ngahlala endaweni zasemgaqweni. Ngithe ngino 13 years ngase ngiqala ukungenwa isiphiwo sokuhlabelela. Ngihlabelela kuma funeral ahlukahlukene njengaseMaritzburg, kwaPata, eMbali, Azaliya, ngagcina ngisengiboshwe. Uma ngiboshwe ecaleni engingalazi. Kodwa kwahamba ngaphuma futhi. Abalalela abangangazi ke mina ngilo umuntu ophiwe isiphiwo esiqhamuka kubantu abadala. Naye uNkulunkulu osiphethe ngagcina sengenwa amandla ukuthi ngiyocula emacemetery. Ithe 2009 ngaboshwa, ngiboshelwe rape. Uma ngiboshwa ngi-attend icala icala lengigwebe 25 years. Ngaphuma 2022 February. Ngiphuma endaweni yaseNcome. Ngithi le ndawo mangirealize ungena kuyo ngangitshela ukuthi okwenziwa ngaphakathi ejele ngiyakwenza kodwa okuhle okwagcina kungiphonsa ngaphandle. Ngithe mangifika ngafikela endaweni yaseGoli. Afike nakhona eGoli ngahlala khona la emgaqweni.
ngoba ngithi ngizozama impilo ukuthi ngiyiphilise thema kuhamba isikhathi ke ngase ngiqala ngathenda imingcwabo yonke yaseGoli kwangisiza nami uthi ngoba ngilala ngidlile angilali ngingadlanga ngibonga abantu abangisupportile ku TikTok namanje ongakapheli ukuthi kuphela impilo isazophinda iqhubeka impilo abantu abangalilahli ithemba ngokuthi isiphiwe uma unaso sisebenzise ukuze ukwazi nangelinye ilanga ube umuntu kubantu kwahamba ke kwabakhona umfowethu okuthiwa uColin Mfazwe engaphosisi uhlala eDaveyton uthi kuphi nayo uye umuntu owaveza le TikTok ngagcina ngathi kumuntu obalazweni lase South Africa ongathi useduma umhlaba wonke vele ngiduma umhlaba wonke ngendlela engenza ngayo le nsizwa yagcina isithembi sithi izosenza ngigcina sengitholwa abantu abafana nani nabonisa ubuntu namanje banibonisa ubuntu ukuthi impilo ayipheleli la ukhona inkinga kimi usayindawo yokuhlala ngoba ngilala lapha ngaseBoys nase police station ngoba ngenzela ukuthi ngiqhubeke nempilo ngithole lo masente engiwatholayo ukuze ngilale ngidlile ngivuke ekseni ngiyokwenza umsebenzi wami emathuneni ase-Olfontein uma ngabe abantu bakhona abangibonayo kakhulukazi ifamily yakithi makuthi iyangibona umama uyangibona usaphila akayiveze akunanxa naye okwenzeka kwakudala kodwa yena akayiveze uma ngezwe ukuthi umama umuntu olapha abantu endaweni yakamhlaba yalingana uthi mawuya ngaseJozini ngicela mama la ukhona uyiveze isimo asikho kahle nasempilweni ngiyaphila kodwa uma ningekho nina njengabazali akukho engikwenzayo ingakho ngagcina ngithatha isinqumo sokuthi uma ngiphuma ejele ngikwazi ukuthi ngiqhubeke nempilo ngendlela ngokuthi impilo ayimile iyaqhubeka ngoba kwangikhombisa ukuthi uma uboshwa asi end up ukuboshwa ukuthi uzohlala ejele isikhathi eside kumanje ngiyasayina ngaba ngiyazi ukuthi ongasayineni kwami uma ngingaqhubeka ngigange ngizoboshwa futhi ngcele kuvuka le yaminyaka esele into engiyibonga uNkulunkulu ngibonga ukuthi ngisaphila ngisakwazi nokuhamba ngisakwazi nokuphila ngicela lokho engicela ngilale ngidlile ngiyacela iSouth Africa uma ukhona umuntu onosizo olithila ngasiza ngalo okokuqala nje indawo yokuhlala kodwa ngifuna uba out eGoli ngifuna ngathi indawo ngayithola ngapha eGoli uma khona abantu abangakwazi ukusupporta usupporte ngalo ndlela ongasupporta ngayo kona ukuqhubeka kwami emathuneni ngisazoqhubeka angakayeki yona impilo engiyibonayo ukuthi isindisa abantu ngoba la ngidlula khona abantu banokujabula uma bengibona ngibonge nobaba umfundisi ngibonge umama umfundisi indlela abenze ngayo bengayilindele ukuthi ngagcina ngikulesi stage sokuzobona imedia bengithukile afuna uqaba manga ngithukile ngithi hey ngeke ngivele lapha ayizobaleka akathi no is my new life le mangishiya isimo esikanje ngishiya impilo nje evelayo futhi ngobe ngazi into engiyenzayo ngibonge nabafowethu osebenzisana nabo ngathi uNkulunkulu ahlale nigcina nize niphumelele la nifisa ukuphumelela khona ngoba into yenzile gift ayisiyo ayigcini la ngathi uNkulunkulu angakusiza uqhubekele phambili ngathi singaphinde futhi senze okunye ngathi ngathola sengixhumana nohlengu wemhlaba sengixhumela nofikele emlomo ngikwenze isipho sami nginaso siye phambili singamilanga ikhona ngoba le yandoda le yadlala ngami ngagcina ngayibonanga kodwa kuhamba kwesikhathi naye bisingifuna ngazi ngifunela ini ngase ngithi oyoqhamuka kuqala iyo umuntu engokhuluma naye kwenzeke ekufanele kwenzeke ngibonga abantu abase-South Africa abangisupportile ku TikTok ngoba ngiyeza ukuthi nayo iTikTok manje iya ku1 million ngoba iyaqhubeka iyakhula abantu mabengibona ngithola lokho engithola kubantu ngikwazi kulala ngidlile kunabantu abalala ngaphandle bengadlile kunabantu abalahla izingane ezingabazi obaba
ezingabazi omama egcina zikhulele entandaneni egcina zithathiwe ngabanye abazali abangayizali bekhombisa uthando. Esiphi isikhathi sanamhlanje ulahle ingane ungayazi ukuthi kuphi ilalidleni. Sibonge nebandla ubaba khonza kulo nomama khonza kulo engathi nalo ngaphuma isupport abangaba nayo for indawo yokuhlala noma ngabe ikuphi kodwa makula eGoli ngikwazi ukuqhubeka nomsebenzi wami nengiwenza emathuneni njalo ekseni uze kushaya amaSunday ngenza umsebenzi lo uNkulunkulu angikhombe wona labantu abadala abangikhombe kona. Babukhoza asikise ukungena emlomeni. Ngiyacabanga ukuthi nababukeli mangala bathi sengingena emlomeni while usakhuluma. Ngifuna ukuthi ababukeli bangasali emuva, especially endabeni yakho yokukhula, because sometimes kuba iza abantu besiza umuntu bemazi futhi bema-understand. Ukukhuleni kwakho ukhule kanjani? Umama uphi? Ubaba ngiyezwa ngomama. Ubaba ukuphi? Ubaba mangihamba abantu ababonayo bathi wabulawa abantu. So buncaneni bakho awumazi? Angimazi ubaba. Umama washintsha igama. La ekhona uzibiza ngoMasinga. Esibongo le asebenza kuso. Okay. Ngoba ebalekela into eyenzeka ekhaya. Mina umama wahamba nami ngimncane ngisasesiswini ngakazalwa nokuzalwa. Ngithe mangikhula ngakhulela entandaneni endaweni yase Idindele esibhedlela. Lawo mina oqala omncane owashiwa kuleso sibhedlela engakhulela kuso. Ahamba ngakhula sengikhula nezinye izingane. Ngithe sengino 7 years kwagena lento yabantu abadala yokuboniswa izinto ezithile. Ngagcina ngasahlalanga kuma welfare. La bebengwabaliwe ngicine ngihlala ku. Ngagcina ngihlala emgaqweni ngayithola sengiboshwe. Namacala erape engawazi engibuya 25 years ago. Kodwa ngibonga uNkulunkulu ukuthi ngisangibekile until namhlanje. Bengisemajele ahlukahlukene ngaqala ukuhlala eMpangeni prison. La ngaqala khona ukugwetshwa ngasuka lapho ngayiswa eNcome ngayiswa eVaterfan konkandla ngibuya khona Melmont ngibuya khona ngokuyiphatha kahle kwezinto ebengizenza ngaphakathi ngayithola sengumuntu ophumayo sanelwe umunye umuntu waseMaritzburg naye wakhombisa uthando lokuthi akekho umuntu ophelele ejele. Ngarilazi ukuthi mangiphuma ngaphandle impilo ayicinile ngiqhubekela ngicine khona ukuhambela emncwabo ngiduduza abantu. Ithemba lami elokuthi ngicine ngithola umama ngoba umuntu oqale ngimfunayo umama mangezwa ukuthi useJozi namhla belengane ngake ngazama ukumfonela yalahleka inamba ngathi mama usibani wena wayiphika wathi akasiye. Kodwa ngiyacela ukuthi mama la ulalele khona lolu hlelo ziveze nomndeni wakithi kaBaba mawukhona uvele ngikwazi ukuthi ngilungise ezinye izinto ezithile idinga impilo. Babukhoza awuthathe usibeke endabeni ukuthi utholakala sewunikwa icala ongasilone lakho lokurape. Ubani lokunika icala? Kucala kanjani ukuthi kuvele sewuthweza icala nje? Shuthe ekhambeni kwesikhathi ngaya enkosini yamaNazaretha okwakuthiwa ithingo lenkosazana. Okay. Kwaku 2008 kwakusempangeni endaweni engaboshelwa kuyo ngiyikhumbule kahle kodwa mangikhumbula kahle kwakumsombuluko. Kwakulesine ngibuye esikoleni ngiyokhuleka khona sakhona empangeni. Ngahamba isikhathi ngibuyele lapho ngifikele khona kumaNazaretha ngithi nami ngiyocela usizo enkosini yamaNazaretha ukuthi ngigcine ngihlangane nabazali bami abangizalayo ngoba lo yababa bekwazi ukuthola abazali bakho ngendlela ebenza ngayo ngoba umuntu kamoya ngeke umfanise nomuntu wenyama. Lo muntu kwabe umuntu kamoya obazi omhlaba wonke. Ngithi ngiyofuna usizo kuye kwathi kulesine kwaku11 emini awu ngibuye ngivinjwa amayo baba bawu2 abamaNazaretha khona ngaphakathi sengifikile. Hayi kunomama abakudingayo bahamba nezingane
hayibo uma ngibuza awu ngoba mina ngibuyele esikoleni angazi lutho kwenzekani wathiwa wena ulale nezingane la izolo la esontweni hayibo ngithi esontweni ngingenzani mina esontweni ngoba ngize ngalento engize ngayo kwagcina icala qhamuka kanjalo uma kufikwe enkantolo nakhona enkantolo izinto singenzeki ngendlela ngiyonikezwe ibill ka 3000 uma ngiqala ngibuza ukuthi ngizoyikhokha ngani phela le bill ngoba anginalutho wathi hayi uzozama nje ukuhlanganisa ngahlanganisa ngaphakathi akikho into ehlanganiseka ejele uma uboshiwe eish kuba ngangaphandle ngizokwazi ukuyenza ngikwazi ukukhuluma icala lize liphele ngalendlela ebelizophela ngayo kwahamba isikhathi ke lakhulunywa icala enkantolo ummeli lo nganginaye wangivumisa icala ngento engekho wafika watshela inkantolo wathi icala ngiyalazi hayi ngathi ngoba ngaba abantu bahulumeni vele bazosicindezela wena mawuphethe ummeli kahulumeni ayikho into oyenzayo mangifika enkantolo wathi inkantolo ke ikhipha isinqumo cala selathethwa kudala 2009 wangicabanga kwakuyi 3 August waphuma 25 years agwesha kanjani ngayongena ngaphakathi ngathi ngoba uNkulunkulu ukhona kuzovela ukuthi angenzanga lutho the sengizophuma ejele bahamba baya kulabantu ababengibophile bathi abantu angesikwazi ukukhuluma nalowo muntu sicela uxolo lokuthi khona ngikwenzile enganeni akenzanga lutho kusho lama Nazareth omama bengane sure bathi akenzanga lutho okubhlungu ngubaba wenye ingane washona eish washona ngisasejele ethola ukuthi angenzanga lutho enganeni yakhe especially kwakwabafana yo asinamantombazana labe kuthiwa ubadlengulile labo ngalezo sikhathi babe no 9 years 7 years 8 years ngahambela into engekho uNkulunkulu waphendula lelo judge la Sigweba selingaphakathi ejele sure lagwetshwa life sentence amacala okukhwabanisa ligweba abantu ngendlela engafanele baningi abantu abagcwele emajele abanamacala angakho abagwetshele into yamacala angekho kodwa ngalo lazo ukuthi akho ingodla ngizogcina ngiphumile ngoba ngibonga uNkulunkulu ukuthi ngaphuma lapha kuyalinyalwa lapha ngaphakathi sure lapho ukwazela ukuthi ufuna ulale nenye indoda hayibo nganqaba ngathi ngeke ngikwenze azange ulale nenye indoda lotho kodwa ngagcina ngiphumile lapha into yayingisiza ukuthi ngangiwashela iboshwe omajeze ebhola amajeze engoma ngikwazi ngilala ngibhemile ngilala ngidlile wangisiza ngaze ngaphuma njengoba namhlanje ngisurvive impilo yokuthi ngaphuma mangacabanga manje mhlawumbe 5 years ngibheke 6 years manje ngingaphandle aze ngibuyele phakathi ngokuthi uNkulunkulu wanginika lephimbo enginalo ngibonga abantu abadala abanginika leli phimbo ngibonga lo phezulu uNkulunkulu ukuthi wangisiza sure namhlanje uma ngibakazwa kangaka enxa yabantu abanothando lokubona into iyaphambili awuthi sithi mfundisi maybe size kuwena ukuthi kokucala nje sibonga ukuthi lokho kwenzile ngiyacabanga ukuthi sebayabalwa izingceku ezingenzi into efana nale so just to brief us nababukela ukuthi uhlangana kanjani no baba ukhoza esimene esinjani and just ukuthi abantu beyazi ukuthi wagcina udibene kanjani nobaba ukhoza hey ukuhlangana kwami nobaba ukhoza mfethu kuyisimanga honestly speaking ngibona ipost yakho on Saturday manga afternoon ku WhatsApp uthi ufuna le ndoda oke wayibona le ndoda le ufuna kuyisiza Sunday morning siprepare nengane nonkosikazi siya enkonzweni ngoba siyaseva ebandleni esikolo masiphuma nje futhi siphume kahle ngesikhathi early ngasemathuneni aseMoyifontein lapha Thembisa
thina driver siyayithembisa ubaba simbona uyawalker uya to the other direction engathi uya ngayo Cape Town Park Joburg side ngimbuze ngithe sanibona Nciko kunjani baba uyaphila hayi ngiyaphila hayi ngizintroduce igama ngobani okwazibani hey man kunomuntu okufunayo yazi uyabona ayinaye amangalo ubaba ngithi mina okay before umuntu okufunayo uwe usukaphi uyapi uyabona and kushisilanga sande bekushisilanga but and makushisilanga kanje uhamba uphethe ibag ugqoke the way egqoke ngakhona you understand so ngithi uyapi baba athi no bengizela emathuneni ukuzobheka ukuthi akunamncabo naso athi ngizokhona ukuthi ngihlabelele mangiqeda kuhlabelele bangipha lokho abangipha kona ngikwazi ukulala ngidlile ngiyawokha manje ngiya eJoburg MTN erenkeni hawu uyawokha uhamba ngani angizohamba ngeenyawo ngithi uyayazi ukuthi iJoburg ikuphi uthi ngihlala khona uhlala eJoburg yeah ngithi no baba asike senze kanje ngoba already umfowethu gift uthe uyakufuna ufuna ukukusiza so njengoba simina inkosi senzile ukuthi ngikwazi ukuthi ngihlangane nawo angisazi bese kuyekela ngicela ukuthi senze umzamo ukuthi sibonane no gift njengoba ngizamile ukuthi ngokufonele bengelula gift umfowethu uqamba angifuni uqamba manga nobaba namshobe angasithembi ngoba umangela abantu abamendleleni ngihamba nomndeni wami wonke ngithi no angisazi ukuyeka la ukuthi uhambe ngenyawo ngasingena emotweni sibone ukuthi siyapi noma siqale enkonzweni or siqala ku gift ngithi kodwa ngicawuthe kubalekile ukuthi siqale ku gift akwazi ukuthi ugift atholakale enze lento afuna ukuyenza then ke sesibe sihamba senkonzweni mfowethu uyabona mangaba uNkulunkulu kuthiwa indlela zakhe thina siyacela kodwa uyo that decides Sunday bengifuna ukuya enkonzweni ngiyokhonza kodwa ngikhonze nobabukhoza Sunday sibuya kuyo zange besawazi ukuthi ngifike ebandleni ngoba besiloko sibhizi nje sizama ukuthi kutholakale le video then sikwazi ukuthi simxhumanise ukuthi sigcine sesifika la sifike khona and njengoba sikakuthulula ngalendlela kuthulula ngayo kuyabonakala ukuthi umsebenzi usasemningi umsebenzi usasemningi especially kithi thina esikholwayo uma iBhayibheli lithi ufuna abantu bonke basindiswe bafinyelele kulazeni iqiniso likhuluma iqiniso aliqamba manje iBhayibheli malisho kanjalo uyabona istory sakhe sibekayo kunabo baba nje engijwayele ukuzwa kwamanye ama podcast ngalendlela ebeka ngayo ukuthi sekabuya emajele nani kodwa kuko konke lokho uNkulunkulu siyambonga ukuthi ukwazile ukuthi amgcina afike la silibone le talent esimbona ecule emingcwabeni manje kwethu thina sikukhulekela ukuthi asizakale abe integrated back to the society ukubalekile manje ukuthi abuyele emphakathini kahle njengoba semphakathini esiza abantu uNkulunkulu amsize enale talent lakhe mfowethu njengoba besho ufuna ukuhlangana nabo usisihlengwe emhlaba siyakhuleka ukuthi kwenzeke lokho ngiyacabanga ukuthi nabo usisihlengwe emhlaba gift mfowethu uma beqala ukuhlabelela babe namaphupho ukuthi inkosi uzasisiza ukuthi sihlangane bahlangane nabo babusipho makhabane siyacabanga ukuthi nje uNkulunkulu uzawulenza icebo baba melenza icebo siyamkholwa futhi lokuthi melenza icebo impilo yakho izawushintsha ngeke iphinde ifane going forward amen babukhoza ngiyacabanga ukuthi umeshine something ngokuthi uma ukhula kwaba nendaba ukuthi umama ningabe nisahlangana but ngiyazibuza ukuthi 2000 ngale ikhathi ukhuluma ngazo ubabukhoza uzalwa ngamuphi unyaka maybe uma ngizokhuluma ngo 2009 some of others abanye bethu besagijimisana nobisi ngaleso sikhathi leso mina ngizalwe 1979 or 1979 so babukhoza kulonyaka ongaka aba ingane awunazo noma akukho la unengane khona awunazi ingane awukaze nje kube nobudlelwane ube nomazithandana into ezifana nalezo mina benkomedlayo hayi ngoba manje yabona uma uzophila nomuntu esifazane uzogcina kubuyisela phakathi futhi athi tele irape engekho ungalalanga nje ukulala lanye avuke ekseni ayisike ngombese mhlambe something hamba ipolice station ungenzeni bese ubuyela khona futhi back impumelelo yami engifisayo okay ngiyakholelwa kubantu abadala ngiyakholelwa ezangomeni ngiyakholelwa enyangeni kodwa abantu abadala
bakithi abangizalayo njengomama njengokubonana nakubo kwababa ngiyacela uma beyibhekile le podcast bayiveze nabo ngoba akekho umuntu ozalwe esihlahleni akekho umuntu okhula ethi abazala kanabo kodwa mina ngayibona mina indlela engikhula ngayo nami ngiyabadinga abakithi nami ngiyohlala kithi ngithi mangenza umsebenzi wasemathuneni ngazi ukuthi khona ihlobo zakithi ezivelayo ukuthi siyamdinga vele besimfuna iminyaka emingaka manje ngina 40 something ekhaya ngazi Sure. umama washintsha isibongo ngesimo asibhekayo ne mina yimo oqala ekhaya firstborn Okay. mangilahleka silahlekanga ngingane ngalahleka nabanye silahleka ekhaya Sure. umuntu wasithwala wasidukisa thina namhlanje saziyo ukuthi sishoniphi ngiyacela uma ukuthi khona obonayo njengamanje ayiveze noma wakithi noma ihlobo sakithi uma kwenzeka ngicine ngithola umama ngangijabulisa nasemoyeni impilo izoqhubeka iye phambili Sure. ngoba into eziningi ezingiphambanisile isiko lakithi angilazi ibongo zakithi angizazi ngikhula abantu banezibongo zabo banezithakazelo usazi kanjani isithakazelo sakini ungakhulanga kini okubhlungu inqwaba abantu abahlala emgaqweni abangazi abazali abaze babatholela ama-shelter abahleli kuwo namhlanje ngenxa yokuthi abafuni ukubona abantu behlupheka bafuna ukubona abantu bephila beya phambili ngiyafisa obonayo njengamanje ongibonayo velani ngiyanidinga 2026 ufune kwenzeke into ezintsha singahleli kukudala Babukhoza kunento ementionile ukuthi wase ubanjwa isipho sikaNkuluNkulu esokuhlabelela. What inspired you ukuthi ungayanga baningi abantu banye bayahlabelela lapha emarenkeni abanye bahlabelela emateksini banikwa ama-2 but wena ukhethe enye indawo nje amathundu Hey, indawo waseka different. zonke indawo waya emathuneni la uqalwa khona no angithi kulo. abantu uma uqala wena gift ubheka abantu abasawathanda amathuna Yes abantu bafike emathuneni baxoxe abantu bafike benze indaba emathuneni Eish, wayesethi uNkulunkulu no hayi lo muntu ngamsebenzisa kwenye indawo sure. akahambe ngoba unegift akaye emathuneni la abantu besaba khona bethi abahlabeleli ngase ngithi mina ngalelazi ngathi yini inkonjo emathuneni ngoba kukhona into ekhona uma ngihlangana nabantu kuthiwa hayibo uye noma kuseyiye noma hayibo siyamfanisa hayibo uye mina nginokulala ngithola u20 rand 100 rand 50 rand kubantu ngendlela engenza ngayo emathuneni abanye ngihlangana nabese ngangcwaba oma wabo ngicula lapha emathuneni banginika u200 300 ngilale ngidlile khona emgaqweni wala eBoys mina naku ngithenga ifoni 700 yini ngoba ngenzela ukuthi ngicontact noma ubani engithanda umcontact labantu abacula eMTN badlale ngami kakhulu Hayibo. ngagcina bethi bazongise studio ngiyorecorda lutho Dololo. akaze kwenzeke Sure. bathi basalinda imali bakwazi ukungirecordisa uma ufuna umuntu aye phambili yenza wena aye phambili Yes. mawuthanda kodwa mawuthanda iyeka akhona abantu abazovela fana nalo emaphupheni maze ngalo wasemaphupheni owangizuma wangizuma wathatha wathi ufuna ngayo imali wathi nongese kunika imali umnikazi waye engekho ufuna umnikazi wakhe njobe soloke vela ke kuthiwa ngifuna umuntu ofuna ukusiza umuntu umsize ngothando Sure. ungamsizi ngoba khona ufuna ukukuzuza abantu abarekodisa abantu namhlanje bathatha 50% umuntu amshiye no20% wena wenzeni nathi wosebenzayo manje uzosebenza kanjani kunabantu abadla ngamagazi abantu Sure. ufuna kwakho kuphumelele kwalomuntu akuphumelele abantu banemizi ngenxa yabantu umuntu bambone netalent bese bedlale ngaye But because I think it's one of other thing I've mentioned
ukuthi udlala indima enkulu especially ukududuza abantu, you healed abantu emathuneni, because ukukwazi kwami ngiyacabanga ukuthi even some of ababukeli bakubona kuma video lapho wayohlabelela khona. Oqala engathanda ukusho ukuthi kunomfo owakushutha emathuneni ngefoni yakhe, ngiyabelieve kuyi iPhone the way quality yakhona yayibonakala kahle. Lwamfo wadlala indima enkulu. Ngiyacabanga ukuthi the way usho ngakhona kudala uqalile ukucula emathuneni, but some of us besingakakuboni, but after leya video leya ngazi buka ama metro or bokuyinini wayiyave leyagcwala umhlaba, isagcina nathi siyibona ivideo yakho uculisa bomama. Number 2, ngithela ngithi ngibheka ngaze ngabhala ngathi I think most of us we have seen videos of this man singing at funerals. Please, if anyone knows him or closer to him, may please you get to me and let's do something for this man Bazalwane. So ngaze ngathi I'm willing to use this platform to help him. I don't know what his immediately needs, but if someone close to him may reach out, please, as ubaba umfundisi reach out kithi. So into emqoka kakhulu, number 1, bengazi ukuthi what can be your needs oqala wadingayo. Uyayichaza manje indaba engifuna ukuthi si exaggerate even ababukeli bayazi kahle ukuthi uthe ufuna indawo eyokuhlala, so that especially la around eGoli ukuthi noma wenza umsebenzi wakho nawo kunendawo uzoyikhomba uthi lapha yangihlala khona ikhaya lami la ngihlala khona. Number 2, into bengiyifisa mina as iGifted Media ukukubona unengoma yakho noma unamaculo wakho waculayo, noma ngathiwa siyenza iculo elilodwa lingene umhlaba wonke, then so ubona nawe ukuthi ugcine so music wakho ukudlisa, because we believe ukuthi music wakho kufanele uphinde ukudlisa. So question enginayo la ukuthi ingoma busunazo yini uzibhalele zona phansi ukuthi ufuna ukuzihlabelela, uma ngathi siyakuthatha manje siye studio khona ingoma busuyibhalile ukuthi ufuna ukuyicula? Uyabona gift umuntu uma inesiphiwo, Yes. sokuhlabelela awunid ingoma uzuyibhale uma umculi, Okay. ngoba ulahlekelwa into eziningi ngokubhala ingoma. Ubhala ingoma kanti awuyazi message iyapi, izohlala kanjani kubantu. Mina ngenza izingoma zamanje, Okay. ngenza ukuthi abantu baphile manje. Okay. Mina noma ungathi asiye studio manje, ingoma isuke isifikile ekhanda. Okay. Ngoba makathi uma usithi manje asamse kwenze yi1, mina ngafike kwenze ngiqophela umlando ukuthi lo muntu phela akabhalanga kodwa nawo uyacula. Into ofanele ihlale la kuwe emqondweni ukuthi wena ufunani empilweni, uyapi. Baningi ngoma sikandi bayalwa ngapha nangapha, kubangwani? Kubanga umuntu abayiculayo. Sure. Ubangwa abantu babanga ukuthi wena uyathandwa omunye akathandwa. Hey lo uxhoma kahle lo akaxhomi kahle. Emculweni asingaxhomelani. Uma ngifuna ukuya phambili angiveze mina ukuthi ngisukaphi, ngubani, ngizalwapi ukuze abantu bangithande. Uma uthanda ukuthi wena uthandwa ukuthi uyacula, iyiphi ingoma wena ogaba ngayo ukuthi le yazi mangayi irecorder noma le make ngayisa kuphi izothengwa ngabantu. Mina abantu bangithanda umhlaba wonke. Abantu bayafisa ukuthi yazi besingafisa ukuthi wena urecord ngelinye ilanga. Noma ungarecorda sizokusupporta. Noma abethiwa ingoma yakhe ifakwe kuma competition la sizowina. Mina different show mina gift ngingayiwina mina icompetition. Sure. Ingani ngiyazazi ukuthi funa ngenzeni ukuze abantu bangithande. Funa ngiphi ukuze abantu bangithande. Abantu abangithandi ngoba ngenza lento engiyenzayo. Bangithanda ngoba abantu unalento esisukayo kubona mangabe bebambekile. Ngomuntu wabo ongasekho. Ngomuntu wabo osedlulile. Mina baningi abantu abahlangana nami la emgaqweni eJoburg. How baba me go drink mina in ingoma noma ungangithatha ungifake e-studio manje ukuthi asenze 2 ngafike ngiyenze ngayibhalanga. Babukhoza, because of time ngiyacabanga ukuthi ngelinye ilanga sizophinde futhi sibe nesikhathi esifana nalesi. Ngingacela ukuthi maybe usiphe just i-taste. Kunomuntu maybe uthi ngempela le ndoda iyahlabelela ngoba ngathi iyashumayela nje. So maybe just to give us a taste, maybe ushaye ngengoma e1 so that uhlengwe emhlaba noma uDume Mkhostadi noma uBenjamin Dube noma wonke ama producer asemhlabeni
maybe they can find something kule episode esibukele, maybe abantu abafuna ukuthi not gospel only but even some of other type of music, maybe ungaba nomuntu ethi hey ngiyamcela ukuthi azongenzela ivoice over, ngiyamcela ukuthi azongenzela 1 2 3 nginengoma, ngiyamcela ukuthi azoyicula mina ngibhalile. So just ukuthi usiphe just i-taste kancane noma kuba ingoma e1 babukhoza sisemathuneni ke manje. Abantu ababukele njengamanje igama nguSimpiwe ungakakhoza engidume kwi TikTok ngengoma ethi ukholo lwami ngonyuka nalo bese ngayithi kancane sike sibona ukuthi ngeke ibambeke yini ukholo lwami ngonyuka nalo ukholo lwami ngonyuka nalo bengesa iyongena nalo ekhaya ukholo lwami mina ngonyuka nalo ukholo lwami ngonyuka nalo ngeloba bengesa iyongena nalo ekhaya ezulwini ayo modimo alete. Mangibonga salalele bangcwele nisabukele ngathi ninga enjoy enizokulalela uma kuthinta abantu ekubathintayo kubabusisa babusisayo uNkulunkulu anibusise nonke. Ngibonge ukufika e-studio ngingalindele nami bengithukile. uNkulunkulu abe nani bafowethu sobuye sibonane ngelinye ilanga inkosi mayisavuma kodwa ukuhambela abantu angeke ngiyeke noma ngabe simo sesiye right noma ngingakabi right kodwa la ngiphokophele khona ngiphokophela ukuthi ngeke ngihlangane no Pastor Ncanda Hlengiwe emhlaba afikile emlomo kube khona mhlamba abangisiza njengothina Zungu kahle hle mina ngishaya lo mculo wamathende kuke kuvuke kimi ukuthi yazi mangashaya ingoma kanje noba ngeke kufezeke lami iphupho ngelinye ilanga kodwa ngiyathemba ukuthi lesimkhonzayo uzofezeka ngikufisayo uzofezeka ba into engicina ngayo ngicela ukuthi umama maye ngibukele nabakithi abadala bomama bobaba babe sakhona abavele nami ngikwazi ukuthi ngiphile ekhayeni linjani uNkulunkulu anibusise nonke nabade bebukele uNkulunkulu ababusise. Siyabonga babukhoza mfundisi before sivala nje Nceko kukhona ukungithashayo njengoba babukhoza sakhuluma ngiyacabanga ukuthi le ndaba yokuthi abantu bakibo uyabadinga besicela ukuthi makwenzeka ukuthi bekhona noma bekuphi Nceko akunandaba noma mhlambe ukuthi kumhlaba uyalengana noma ese-Eastern Cape noma eseLimpopo noma sekwenzeka ukuthi washifta la account babukhoza ukhona menga reach out nje sizowenza indlela yokuthi ahlangane nobabukhozi ngoba uyamuza ubabukhozi ukuthi uyakhala ngale ndaba ukuthi kumele athole umama wakhe and kunento ke kumele siyibheke ukuthi ayikho into ebalekile kumuntu wesilisa njengomama wakhe umama wakhe umuntu wesilisa umthatha njengothando lokuqala ngoba uma ayibona umama umuntu wesilisa ubona uthando so uma ubabukhoza lento ayithi udinga ukuthi ahlangane nomama wakhe ngiyacela ukuthi kumele siyithathe nje serious ukuthi babukeli noma ubani omaziyo nkalo zone abanye bayisabalalise le video ukuthi siyacela ukuthi na kanjani nenza iplan bafowethu atholakala abazali babukhoza singajabula nathi manje umama esaphila or mhlambe no auntie nabo badade bomama if basaphila nje basasekhona singajabula bayisondeze ukuthi atholakale. Siyabonga babukeli bethu because of time simzwile ubabukhoza ngiyacabanga ukuthi esikhathini esiningi ngijwayele ukuthi kunomuntu okuthandayo ukucula but kunomuntu okubizelwe. I believe ukuthi kunama producers who are watching us. I believe ukuthi there are many people ababukele and who can assist ubabukhoza. Don't take your help granted. Any help ongazama ukusiza noma ungathiwa umthengele impahla noma ungathiwa umthengele icathulo noma ungathi umthengelani ukudla
noma ngathiwa unendawo ukuthi sikhona ukumfihla ubaba Ukhoza, that can be appreciated kakhulu, not ebantwini kuphela kodwa ngiyacabanga nakuye umdali kungaba isibusiso kakhulu kuwena futhi nakuye baba Ukhoza futhi nakithi. As a Gifted Media TV, we are offering anyone who willing to assist ubaba Ukhoza can contact us. We gonna make sure ukuthi we add you directly to group ezobe bhaliwe ukuthi baba Ukhoza contribution. If you being added in any types of group, uma ingabhalwanga baba Ukhoza contribution and ungayiboni number yami, that it's a very great scam. Uzobona ngenumber yami and make sure we gonna even do video calls so that umuntu omsizayo ayibongele yena. I don't wanna be a middleman, but ngifuna ukuthi ngiqhumanise no baba Ukhoza. Any help that you are willing to help, please contact me ku WhatsApp uma unosizo ofuna ukusiza ngalo. If you have any question, you have any advice, please finyelela kithi. We'll make another time ukuthi sibuye futhi sihlale naye ubaba Ukhoza. After this video, we believe ukuthi khona okuzokwenzeka. And also we like to pass appreciation kubaba umfundisi, singamkhohlwa futhi nomama umfundisi uyiAsha esontweni. Mina ngimangela ukuthi umamfundisi uyiAsha. Omamfundisi banamhlanje prophetess no mama fire aba ashari, ibona aba ashari. I was so very blessed uma ngibona umamfundisi uyiAsha was asharela ubaba Ukhoza, bamfaka emotweni wapinyana nezingane kaze wafika la ngihlala khona. We really appreciate kakhulu kubona, and also to everyone who always contributing something uma behlangana nobaba Ukhoza. Thina as a Gifted Media sivala lapho yanamhlanje. Amen. Ungazibulali saphelele sonke. Mfowethu, dadwethu, amehla akagcwele inyembezi, ameva ohlangabezene nawo empilweni ahlabile wafinyelela enhlizweni. Miningi imibuzo onayo engqondweni, bona usaphilelani emhlabeni. Imihla namalanga kuvela okube esigebeni, labo bathembile baphelele emathuneni. Inkingo onazo siphunyukile esifubeni, akekho ongazezweni, uthulele bezidla ngaze ematafuleni. Ubukholwa kodwa kusathandazeki, ngisho nesenkonzweni usuyile kodwa kusakhonzeki. Ngisho isimo sakho asabhekeki, ithemba ubunalo lihlakazekile, imicabango yakho iphazamisekile, amaphupho akho adukile, usuphila impilo ongayithandile, imisamo yonke uyivakashelile, imali igcina iphelile kodwa akukho kulungile.